Nginokuvakashelwa umntanami njalo phakathi kwamabili ebusuku. Umntanami uyayafike athi mama unjani? Ngithi mntanami ngiyaphila. Ngimamatheka ebusweni. Ngigcwele nje injabulo yokumbona umntanami. Ukangifanele nanoyise-ke futhi kakhulu. Athi mama ngizokukhumbuza ukuthi emhlabeni ngadlula ngesandla sikababa. Wakushiya unamanxeba enhliziyweni, wakushiya unamanxeba enyameni, wakushiya unamanxeba emphefumulweni, qede wakulaqaza, wakushiya kanjalo wakubukanisa nomphakathi, wangagcina ngokukushiya unenhlungu ngaphakathi, wafuna futhi uphinde ubone nawe umphakathi. Ngathi mntanami ubomxolela phela uyihlo naye wayengakwazi akwenzayo. Athi mama angifuni ukudlala ngawe. Mina mama ngiyabanda lapha engikhona ngoba unembeza wami nenhliziyo yami ngawuxolanga. Mina ngangifisa ukuhlala kulo mhlaba futhi ngiyawabona amaphupho ami ayoshintsha isizwe azashintshe nanempilo yakho uqobo. Ngithi mntanami musukungivusela amanxeba. Mina sengiyaxola manje. Ubaba wakho ngimhlonipha ngisho engekho eduze kwami, ungumyeni wami. Athi mama ungazilibazisi, ulibale ukuthanda umuntu ongakucabangi, uthanda umuntu ongakucabangi ngisho esenhlungwini, ongakucabangi ngisho esephelelwe nangamacebo la khona, akakucabangi ngoba awuyilutho kuyena futhi kawubalekile. Mase ngimthulisa umntanami ngithi thula kanjalo ke mntanami, wena wazi lutho, wena ungalekwa kamhlaba, fuze ngabe uyangibusisa, ungibusisa uzuthinte nanenhliziyo yakhe abuye. Athi umntanami cha bo mama, anginakwenza lokho, ngingamane ngiphenduka idlozi elimpi ukunokuthi ngibuyise lo wamthakatho ngubaba la ekhaya. Ngithi mntanami ungubaba wakho, ungumyeni wami, ungumuntu owangenza umuntu ebantwini, uyisithando senhliziyo yami. Ngimthanda noma ngabe wangona, ngimthanda noma ngabe ukude kunani. Uhlezi ngumyeni wami. Mina ngathelwa ngenyongo kulamagceke. Ngiyohlonipha ngize ngihloniphe ngesizinyanya zakhona. Njoba nawe ngikuhlonipha mntanami ngoba usufana nezinyanya zala ekhaya. Uzube yidlozi elihleke ungangibandlululi wena ngoba wavudla kwesani isibeletho. Athi mama sengiyahamba. Bayangibiza emuva. Uzowakhumbula amagama ami. Mawumthethelela umtshela zoxolisa noma nami ngembale yodwa ke lapha emalibeni azosho ukuthi uya atideka.